Uchwepheshe wezokuxhumana kwa-Vodacom utshele inkantolo ukuthi inombolo yocingo kammangalelwa ongumyeni owesifazane owashiswa nemoto emathuneni yayikade idonsa kude duze nendawo abulawela kuyona umufi. UMnumzane Ntsholalang Kolele ubekade ethula ubufakazi eNkantolo eNkulu yaseThekwini ngoLwesithathu ecaleni lokuthumba, elokubulala nelokucekela phansi impahla elibhekene nommangalelwa uMnumzane Sifiso Ndlovu. UNdlovu usola ngokushisa nemoto inkosikazi yakhe uNkosazane ukhulukazi Ndlovu oneminyaka engu-39 emathuneni asemolweni ngo-Ephreli 3, 2020. UGolele uphinde wadalula ukuthi amarekhodi abo aveza ukuthi inombolo kaNdlovu yayikade iqale yashayela ekamufi amahlandla kamaningi ezinsukwini ezandulela abulawa ngalo. Uthe-ke ngoMashi 31 inombolo yocingo kaNdlovu yashayela ekamufi amahlandla awu-34 ngosuku olulandelayo ka-23. Kwathi-ke ngo-Ephreli 2 okuwusuku umbuso othi-ke kwathunjwa ngalo mufi yashaywa-ke kawu-24. Umshushisi we-Advocate Thabane Buthelezi uthe-ke amarekhodi akwa-Vodacom aveza-ke nezindawo zesigameko eziyisithupha ezisemachobeni eNanda nezisendwede okuyisenhlangakazi nasemakhuluseni. uButhelezi uthe-ke izindawo zezikhathi okwadonsa khona iselula kammangalelwa embhoshongweni yakwa-Vodacom kufana ncamashi nokwethula ubufakazi we-car track ngemoto kaNdlovu ngosuku lwesigameko. Ummeli kaNdlovu uzamile ukuphica-ke ngemibuzo uGolelo kophendula ngokukhulu ukuzethemba ogcine-ke efaka isikole eqhubekela ngolwazi lommeli ukuthi-ke isebenza kanjani imibhoshongo nezokuxhumana. Njengenjwayelo uNdlovu ubethule duwe ebhokisini lofakazi lokhu entshontsha ngeso ufakazi ubekade-ke ewuqondanisile ukotini egqoke-ke ihembe elimhlophe, ibhande nebhuluke okumnyama nezicathulo-ke ezimeshayo. Izihlobo-ke zikamufi zikhombisa ukushaqeka ngesikhathi zizuGolele edalula izikhawu inombolo kaNdlovu eyayikade ishayela ngazo ekamufi ngaphambi kokuthi ebulawe. Umbuso uthi-ke laba abaganene bese behlala-ke ngokwehlukana futhi-ke basezinhlelweni zokudivosa. Kuthiwa-ke umufi wayekade esethandana nowesilisa owayekade esebenza noNdlovu okuyinto kubikwa ukuthi-ke yamthukuthelisa kakhulu ummangalelwa. Kuvele ukuthi waze-ke wamphuca imoto ayekade emthengele yona kodwa umufi nesoka lakhe bathenga-ke entsha eKia Pianti okubikwa ukuthi-ke wangqondosela kuyona.